Ladies and gentlemen, manene namanenekazi endaweni zonke lapho nisibukela khona. Sesiphinde sabuya futhi nenye episode yohlelo olithandayo uStar Wami right here on a favorite channel uMjolo Show. As per usual igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Ungizwe kahle right? Matifana. Not ne, not ni, nguMatifana. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakho uMjolo Show. As usakwenza lokho khumbula ukuthi la eceleni kwami kunezinto zenu. Ngabe umuntu wesifazane, ngabe umuntu wesilisa, ungakwazi ukuthi usebenzise Lady Bloom Juice uma ukuthi umuntu wesifazane. Yakulekelela kakhulu ke emzimbeni wakho, ikwazi nokucontrola izinto nje ezenzeka lapha kumamazi yabo. Balance ama hormones wakho, ama period yakho, yonke into ibe right. Uma ukuthi uyayidinga bazoyifaka inamba la ngezansi ukwazi ukufona wenze i-order lakho mase beyakuthumelela. Umuntu wesilisa kade mfethu wawubizwa ngeqhudi, uyabona nawe ukuthi uzame konke okusemandleni but still nalo manje ukubiza ngeqhudi. Siyakuqeda ke lokho, phuza into yakho ube right nje naseyifeni, ungabi mfethu umuntu odlala izifo kalula. Kancane kancane wena uphethwe umkhuhlane, kancane kancane wena uphethwe ikhanda, kancane kancane wena uphethwe iqolo, yabo nje izinto ezikanjalo. Nanka ke amajuseni, inamba ikhona la ngezansi, uyawathapha, uyafona. Nakhona futhi uma ukhuluma uhlala straight to the point, awuloko ushona le nale. Celeni kwami khona usise sinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi ubekwa yini la nanokuthi indaba yakhe ihamba kanjani, njengoba wazi ukuthi le show is all about ukuveza ukufihliwe, uStar wakho, uStar wami, uStar wethu, wonke umuntu uvela la. Dadewethu sawubona. Sawubona bhuti wami njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Siyajabula ukuthi usibhalele uze la uzokhuluma nathi namhlanje. Asiqale nje ekuqaleni sinobani namhlanje? Oh, igama lami mina nguMbali. Ubekwa yini la dadewethu? Bhuti wami. Inenkinga nje. Kunemfihlo nje enginayo for 3 years. Imfihlo? Yebo. Okay. Mawuthi imfihlo ngokwazi kwami into engaziwa umuntu. Yes. So into eyaziwa wena wedwa noma khona mhlambe iqeqebane laziyo but nalo nathembisana uthi ayiphumi lemfihlo. Le mfihlo yaziwa yimina necousin yami. Okay. Umuntu bengithi cousin yami kahle kahle. Ngiyibeka kanjalo. So angazi singaqala ngaphi. Kunzima. Kubuhlungu khona. Qale ekuqaleni mama. So ukukhula kwami bhuti wami ngikhule ngihlala nomama nobaba. Ukumnandi ngalendlela esimanga nginokhazini. Kumnandi nje indlela esikhule ngayo futhi bengaboni nje olubi ngaleyo ndlela siyingane nje ukukhula. So inkinga iqale lapho ekudlaleni kwethu siyingane nekhazini yami. Umfana sibe sitshontshana ke lokho kudlala ukutshontsana kwamama nobaba uyazi masiduze masihlala ukukhula sikhula kanjani. Yes. Okay. Kusakhula sikhula. Okay, ngagcina ke mina sengishonelwa abazali. Ngishonelwa abazali wangithatha umalume ubaba kakhazini yami. Ayohlala naye. Kwaphinde kwaqala futhi lokho. Senibadala ke. Sibadala ke manje. Manje asayenzi ukuthi ke manje sesihlala uMasiduzi sesiyayenza nje lento. Yani. Ngalendlela ukuthi manje sesiyatshontshana nje hayi ukuthi mhlawumbe kuyajolwa nje siyatshontshana nje ngaleso sikhathi uma ukuthi imizwa ivukile nje ngaleyo ndlela. Ukhazini unentombi yakhe nawe nomuntu wakho noma ni strings attached nje nindawonye. Ukhazini nami ngathi ngalana komama akuvumi. Hayi akuvumi. Kugcine lapho ke bhuti saqhubeka ke ngagcina sengikhulelwe plus mina nginomuntu wami. Ngine boyfriend yami. So ukukhulelwa kwami sagcina lento siyifihla. Uma siyifihla sayitshela ukuthi no ngeke sesitshele umuntu. Because phela into efana nalena iyihlazo phakathi ekhaya. Sathi okay sayifihla kanjalo ngatshela uboyfriend ukuthi no sengikhulelwe eningane yakho. Hayi futhi umfana wabantu azange zanqabe wajabula futhi. Manje only to find out ukuthi ekukhuleni kwami labantu abebengikhulisa akubona abazali bami. Wow. So manje ukhazini lo engithi ukhazini akuyena ngisho ukhazini wami. Manje ukhazini sengiyabona ukuthi lento usefuna ukuyiveza
ngale ndlela ukuthi manje useney'tayela zokuthi alibele ngishayele ngitshela ukuthi uyangithanda nani yabo. So manje sengidecide ukuthi ngivele kungcono vele ngenze njani ngoba angifuni ukuthi ingane yami ikhule ngale ndlela engikhule ngayo. Ngoba nami ukushona kwababa nomama la bengithi abazali bami impilo yabanzima futhi. Okay, uthola kanjani ukuthi akubona abazali bakho laba? Kwenzeka kanjani? Uzwa kanjani ukuthi akuyena ukhazini wakho futhi? Ukuzwa kwami ingatshelwa umalume. Nakho njengoba ngikutshela ngithi impilo yami emva kokushona kwabazali bami ayibanga mnandi, ayibanga inhle. Nabo ubona nje endlini ukuthi lukhona nje ushintsho like nengendlela engitreatwa ngayo kuyasho ukuthi hayi angiyena walana. Ngoba ngibona mhlawumbe masiya esikolweni ubona ukuthi mina nje anginakiwe nje konke like lokho bengikwenzelwa kona abazali bami angisakwenzelwa. Manje naye ukhazini sengiyambona manje ukuthi akasabambeki. So naye nje ngiyabona ukuthi engathi kade eyazi lento ukuthi labantu bengikhulisa kubona abazali bami because ngayindlela esenza ngayo manje. Wamanje sefuna ukuthi into yethu ivele and usefuna ngisho ingane. And manje ukugayi lo engizwana naye akayazi lento wazi ukuthi ingane yakhe. Manje njengoba uthi utshelwa umalume wanibiza ezumndeni wanihlalisa phansi wakutshela ukuthi wazaleka kanjani noma mhlambe wabiza wena wedwa ukhazini kuyimanje unayi idea ukuthi sikhiphana? Ngathi ukhazini ngendlela esenza ngayo ngathi uyazi. So yilokho engifuna ukwazi ukuthi njengoba senza kanjeni wenza ngale ndlela ngoba wayesazi ukuthi angizalwa u-anti wakhe. Yes. Iyo nto engifuna yenza ngendlela senza ngayo manje ngathi mhlawumbe ngendlela sengibona ngathi wayengixhaphaza kahle because kuyabonakala ukuthi lento kade wayazi. And namanje kunzima. So kumele ufuna sikhulume no cousins to find out ukuthi lento uyayazi unesikhathi esingakanani eyazi. Yes. Then mase siyabuya futhi siyotshela ubaba wengane ukuthi ingane akusiyona yakhe. Akusiyona yakhe. Nami nimbathisa ijazi no cousin ngoba niyitshela ukuthi nabandawonye. Yes. Ngifuna usize ngakho futhi lokho yebo. Buye ngathi ishubileke i-episode yanamhlanje. Kodwa ke ungayindawo mfethu. Ungabe ubhala la kuma comment usho ukuphola kwakho siza ukuthi lolu daba la namhlanje kuhamba kanjani. The time usesebhala i-email iy'namba zikhona. Thumelele iy'namba la ukuthi sikwazi ukuthinta abafowethu. So kunzima. Kunzima lokhu kwangempela futhi bafethu. Angazi. Okay, cela ungifakele ama-headphones lawo sisibone ukuthi sizokwazi nokuthi ayafika ngalapha. Okay, imali ngizama ukulungisela. Okay. Mase nami ngiyazama ukuthi siqale ngoba boyingane noma siqale ngokhazini but asiqale ngokhazini yabo. Yeah, ngicabanga ukuthi siqale ngokhazini. Sibone ukuthi sizokwazi nokuthi simthole. Wenkosi yami. Hayi zinginingi indaba la zinkulu futhi. Kunzima. Sizithi yara. Hello? Bahlabe gazi. Ubani engikhuluma naye manje mfowethu? Yimina mfethu uMatifane. Khamba kahle. Ngiyaphila mfowethu, ngikhuluma noMatifane wakuphi? uMatifane mfethu lo okhuluma naye awusangazi yini? Hayi. Inkabe yami yavele yavala ifoni. Noma imina ofonela umuntu wrong. Angizwa phela kahle manje. Hawu. Sibone ukuthi siyakwazi nokuthi simthole. Hey bahlabe gazi. Mfowethu kuhamba kanjani? Ngiyaphila mntaka baba uGrand.
Angikhona kazi nami kwenzenjani? Hayi ngigrand. Wase mfethu wakhuluma engathi uyangazi khona abantu enidlalisana ngalo line. Awu. Yazi ngithi umzala lona, yazi ngithi uNkosazana Samson. Uthi ubani Ubani mfethu? engikhuluma naye? Abentu Samson yazi kanti ubani engikhuluma naye? uMatifana mfowethu lo okhuluma naye. Oh, ayingeza, yazi ngithi umzala. Kamba kahle futhi. Ngiyaphila. Kusho ukuthi nibahlaba ngempela gaze. Bathi nje la sidlalisane ngawo nabafowethu. Oho, lalela phela mfethu nginomzala wakho lona mfethu yabo uMbali. Nginaye la mfethu uthi khona into afuna niyikhulume nobabili because uyabona ukuthi ayikhona mfethu akuhambi neze kahle seninento enithula isikhathi eside nayo so ufuna niyikhulume manje because she believes ukuthi isikhathi sokuthi niyikhulume. Awu. Oh, hayi ngiyakuzwa. Uyamazi yena lo Mbali engikhuluma ngaye? Yabo ngiyamazi umzala. Nangu kumzala wakho ngakhuluma naye dadewethu uyakuzwa. Ya mzala njani? Ngiyaphila kazi njani? Ngiyaphila. Kwenzenjani right what? Hayi ngiyancenga kufana. Ngiyacela manje ngifonela izinamba engazazi ngikwenzenjani? Wemzala. Njengoba ubona kufonela inamba ongayazi. Imina khona uhlelo engilibhalelile ngicela ubhuti ukuthi angisize. Kunento engifuna ukukubuza yona. Ngizocela ukuthi ungiphendule ngokweqiniso. Yeah. Ngicela ukubuza mzala mhlawumbe uyabona nawe ngendlela okwenzeka ngayo manje. Ya ngiyabona baba. Usuwenza kwaze kweqa ke manje. So ngicela ukubuza ukuthi njengoba wenza ngalendlela owenza ngayo manje bowazi wena ukuthi abazali bami laba bashona kubona abazali bami. Noma ngazi into emzala nami nje into engiyithuke ngiyiza njengoba bengisanda kusitshena njengoba kade besibizile nje sihlanganyele sonke sisizaya sonke. Nami ngalokuyazi lapho le ndaba bengikade ngingayazi. Mzala ngicela ube honest ukhuluma iqiniso because ngendlela sokwenzeka ngayo manje ngathi lento kade wena wayazi. Ngizala ngabe ngikuthengele imithi mangathi ngabe into bengivele ngiyazi ukuthi ngikabuka nje manje njengoba nawe uyazi. Mina indlela engibona ngayo ngathi lento kade wayazi ukuthi wena wenza mina isilima. Ingoba ufuna lento ngabe uyayifuna wena. Akukho kanjalo mzala. Cha mina indlela engibona ngayo ukuthi njengoba wenza kanje kahle kahle shuthi ubungichaphaza ngoba wazi ukuthi angiyena wakini ngoba ngiyabona ukuthi njengoba wazi ukuthi angiyena wakini usuyajabula usufuna sihlanganisa uthando mina nawe kanjani lutho ngizala ayikho kanjani shuthi musukuphika because uyabona ngendlela owenza ngayo manje konke kuyacaca ukuthi ngempela shuthi ubungichaphaza nje ngoba ngiyakubona ukuthi ujabule ukuthi angiyena wakini. Lutho ngizala ngeke ngizoyiphikise futhi umusho njalo ngoba ngendlela vele nawe usubona ngayo nangendlela izinto esezenzeke ngayo. Pho kungani manje usufuna ukuthi siveze uyibeka njengoba suyibeka kanjalo sengathi manje nami bengivele ngayo. Ayikho into ebengiyazi. Kungani ke manje usufuna siveze ingane njengoba wazi ukuthi indaba yengane kwenzakalani manje usufuna kuvezwa ingane ngoba wazi kahle ukuthi abazali laba anti wakhe akuyena uma wami kungani pho manje uzofuna ukuthi ingane ivele. Phela ngithi njengamanje ngizala sengibona kuyisikhathi ukuthi ingoba vele sekugcine sekuvelile ukuthi kahle kahle njengaba wena mina ngathi uthi umzala njengoba sengizothi awungumzala wami ngibona kungcono ukuthi lokho bekade bekukhandile nawe bekwenza umuntu wasekhaya ingabe sakudedela ukuthi kuhambe nomunye umuntu ekubeni vele mina nawe sesibe negazi lethu sesilethe emhlabeni sesizalikhanda. Usuqale nini wena ukungithanda because indaba yothando angiyikhumbuli nje kodwa manje wena usuyangithanda usufuna nje sihlanganisa umndeni. Hayi mzala angiyiboni nje lento yakho futhi nje angiyithembi nje lento oyishoyo. Ngiyenza isilima nje. Mzala. Yebo. Mzala siyakwazi. Ungenza isilima nje lo. Sikhula nawe mzala.
and amanga uwaqali manje into yakho nje endala le ngane ubunako ukuyidlalisa ngawo amanga izigcine ulale nayo so yonke lento oyikhulumayo njengamanje iqiniso mzala ube ngixhaphaza nje hayi kuyiqiniso ngikazi ngoba manje yabona nami ngiqala kwami ukwazi le ndaba benginganakho lokho angiqale ngangakhona nje mhlawumbe basazothi bayadlala ayikho into ekwenza ukuthi uphike because yabo njengoba uphika nje uyanginyanyisa uvela ukuthi nje uyanginyanyisa ngoba lento uyazi kahle shuthi kade wayazi kahle hle isilima la yimina ukumalume wengangithatha ngibeka phansi ukuvela uyazi ukuthi uyanginyanyisa nje unesidina nesicefe uyanginyanyisa asikho isidingo sokuthi uphike ngoba vele isivelile vele manje uphikelani cha mina ngiphika ukuthi shuthi kahle ubungisebenzisa nje ubusebenzisa budlala nje ngomzimba wami usuqale nini wena ukungithanda kodwa kuko konke bekwenzeka ekhaya bengane ngize ngithathe umuntu ukuthi ngibese sayidini lakho ngike ngazi ukuthi ngiyasibona ukuthi ukuthi akuhambi kahle ingakho bengithathe umuntu ukuthi ngitheze ukuthi nawo bangiyabona ukuthi kahle kunezinto esezenzeka ekhaya engasahambi kahle noma ngibe sayidini lakho ngoba vele kunento mina nawe siyenzayo abangayazi yabo ingakho benza ukuthi ngathi isikhathi ngitheze ngiseduze nako kukhona ukuthi ikhona into ekhona noma ungayiboni la bese ngasibanje njalo okay mzala manje njengoba ngiyakuzwa molo ukukhuluma la you keep on saying mzala ubuthini bothi uyamthanda mzala molele naye ubuthi mzala kwenzakalani noma lawo magama wasebenzisa ngoba ufonelwa yimini bengisho ngithi ngiyamthanda umzala phela yabo jathi ukuthi naye ngabe sikubuka sengathi manje yabo lento sengifuna ukuthi igcine sibe serious kanti ngigcina hambi ba serious nokuthi kuze kwakhona noma umntwana yabo khohla ngoba nalimi bese bafikile uthando phela kodwa manje ngimthatha njengomuntu mzala yabo ngithi ngiyamthanda kodwa umzala umbalo veze ukuthi ninengane nobabili enayenza keni nalala naye ndawonye so mengabe kwenzeka le ngane le na decide nina nobabili ukuthi nizoyifihla lento because benitshela ukuthi ningabazala lapha until umalume wenu anihlalise phasi anitshela ukuthi anibona abandawonye mengabe senihlalise phasi wanitshela ukuthi anibona abandawonye then usenithi ke manje ingane kumele ivele ubale ukuthi eyakhe ingane manje kusethi umbali ufuna ukuthi azi phela umzwandile okuyiso kalakho ukuthi lento enayenza ukumbathisa into wrong akafuni ingane yakhe ikhule njenganaye so ufuna umzwandile alazi iqiniso so wena ke ukephi lapho atshela umzwandile lamanyala enawenza noma wena uthi iqhubeka kufihlwe futhi ngoba sekuhambe kwaze kwafika lapha bengibona kungcono ukuthi alazi iqiniso because kwanaye ukufihla kwethu ngizekusiza ngoba manje egcine ngoba seyazi yena ukuthi uma wengane yami ukuthi kahle kwayena ubazi ukuthi nomzala kuyanda sezumzala ko ikhona lokujabulelayo angujabuleli phela uyajabula nangendlela okhuluma ngayo uyasuthi uyajabula nami ngizwa leyo nto uthi indlela ohappy ngayo usambizi ngisho nangombala usambizi ngisho nangomzala umbiza ngoma wengane yami ha hayi shame nesibindi angithi phela ngoba sekhambe kwaze kwafika lapha ingakho sengizombiza ngoma wengane yami ngoba vele seyazi ukuthi ngasebenzi abandawo ngasengizihlobo manje ngibona sekungcono sengithathe ukuthi sengakwazi ukuthi ngikhululeke ngimbize ngoma wengane yami hayi ukhohlakele okay ngicela uku-eda la umzwandile mfethu ngimuzwe ukuthi uzothini kule situation angibhekene nawo njengamanje ukhulu ngalokho hayi anginankinga kanti singakhuluma la okay cela ngibambele kanjani ha ezisakude kuphela insizwa emhlabeni ha isibindi esingako nje yebo sawona mfowethu kuhamba kanjani yebo sawona mfethu uyaphila ngiyaphila kunjani mfowethu mfethu ukukhala kusiza ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show uMatifana kumjolo show angithi umzwandile le ngikhuluma naye yebo ukhuluma nomzwandile butani ngakusiza kanjani angiqondile mfethu ukumoshela isikhathi sakho ngicela ukuzwa nje indawo okuyona mfethu ukuthi indawo e-right uwedwa ucomfortable ukukhuluma because lo daba engiza nalo mfethu elishube kakhulu so ngathi ungalithola nje usendaweni e-right hayi kulungile singakhuluma ngoba ngiselantshini kodwa-ke ngisemsebenzini but ngiselantshini indawo engikuyona ngingedwa kuyona okay
into engifuna siyikhulume la mfowethu nginoma wengane yakho la e-studio sethu esishuthela kusona uMbali and also kwi-call nginobhuti wakhe angazi noma ngithi ubhuti wakhe noma ngithi umzala wakhe uSenzo engicabanga ukuthi uyamazi mhlawumbe ngokumbona noma ningajwayelene uyabazi bobabili labo bantu. Ya kunjalo ngiyabazi kodwa-ke baze beza lapho-ke mhlawumbe mayelana nami bathi khona ngikonile noma mhlawumbe khona abafuna ukuyikhuluma nami. Bathi khona into abafuna ukuyikhuluma nawe mfethu and ngokusho kwabo ngazi ukuthi imfihlo asebehlale nayo iminyaka emithathu bona bobabili so bafuna ukuthi bakhulume nawe bakuzwe mhlawumbe ukuthi wena ukuliphi iside about le ndaba abakuzela nayo. Okay kulungile kodwa mawusokhuluma ngeyimfihlo mfowethu ngiqala ukuthuka kanti ngisemsebenzini kodwa kulungile nganiboleka indlebe nje kwesikhashana ngimlalela. Yingakho ngiqale ngabuza ukuthi usendaweni e-right are you able to talk so that ngizokwazi ukuthi sikhulume kahle nawe because le ndaba engiza nayo mfethu sensitive hayi ngoba ngikuthusa. Ya kulungile mfowethu uma ngabusho kanjalo ngeke ngilibele ngiyibuze imibuzo nami njengamanje because sekuzoba ziningi okuzoba sekhanda lami ngithukile njengamanje ngicabanga ukuthi singazama ukuthi siyince ngesikhuluma. Okay Mbali ungakhuluma ke naye umzandile ukulalela. Sithando sami njani? Ya sithando sami kunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami mama ngiyathuka indaba kwenze njani sithando sami? Kunento engifuna ukutshela yona la. Amandla ngisakwazi ukuthi ngiyibekezelele sesiside lesi sikhathi ngithulile. Ya ngilalele sithando sami indaba kwenze njani? Angithi uyazi ngikuthanda. Empeleni angikaze ngingabaze lokho ukuthi uyangithanda ngaso sonke isikhathi uhlala ungikhombisa uthando. So ngiyakwazi lokho umuntu wami. Indaba kwenze njani? Okay ke. Kuko konke engizokutshela kona ngicela wazi ukuthi ngiyaxolisa ngakho konke. Awunake lento yakho namanje sangiconfuse apha yini kanti kwenze njani bakithi ngicela uyekela ukungithusa ngicela uhlale phezulu kodaba yini kwenze njani? Ebengifuna ukukutshela kona babakhe ukuthi ingane le esinayo akuyona eyakho. Wazi le sinengane mina nomzala. Le ngane ngithi eyakho eyami nomzala. Kahle kahle zange ngimithiswe wena ngamithiswa umzala. Yazibala nginaso isikhathi sokudlala phethu ngisemsebenzini ngicela niyeke ungithusa ngaleyo nto leyo. Yeka nje ukudlala ngento enjalo ngisemsebenzini la ngikhona phethu musu ungithusa kanjalo so kuye sikhuluma indaba. Ngidlali seside lesi sikhathi ngithule nalemfihlo for 3 years. Ingani na 3 years manje. So nje angidlali lento engisho ngiqinisile. Mana uqinisile indaba wena mfethu ngicela uyazi yazi yangithusa lento okhuluma ngayo ngiyacela mfethu ngicela ukuthi ungadlali ngento kanje ngoba ngisemsebenzini la ngikhona ngiyacela ngicela ukuthi ungadlala lento ofuna ukudlala ngayo njengamanje. Wena muca ngadlala ngento efana na enje efana nale. Njengoba ngisho nje ukuthi lento sengithule isikhathi eside ene nami iyangisinda. Mana wena futhi sonke lesi mana ukahle kuzokhuluma mina ke njengamanje uzothula ngoba phela kusithi wena uyisifebe wena. Mana futhi sonke lesi sikhathi wena uqonda ukuthi ungondlisa ibhomu sonke lesi sikhathi lengane sengiyikhulise kangaka 3 years ngikhulisa ingane ongasiyona yami. Hayi ingane kamzala wami. Okay mfowethu mzwa ukhona uSenzo la on the line. Injani relationship yakho naye? Umuntu omjwayele niyaxoxa ubekubuka kanjani olalonga? Hayibo mfowethu yazi uma ngikhuluma ngoSenzo futhi yazi ngizwa ngiyashake bafo ngizwa ngiyashake because le ntwana le ingenza isilima ngendlela emangalisayo. Lo mfana ngihlezi nginaye ngaso sonke isikhathi esiningi umfana engihlezi ngimthatha nje njengomfana engimjwayele ngoba vele ngidla kubo uyayibona le nto leyo. So lo mfana lona lo mfana ngisho lo emathaveni lapha esizama ukuphuza khona mangabe efika ngikhona mina ngenza sure ukuthi uba right ngaso sonke isikhathi because ngimthatha njengosibali iyangithusa leyo nto leyo. Senzo ungathuli kangaka mfethu. Bungathuli kangaka udla udadewenu. Phawula ngalolu daba. Yabona nje Senzo. Kwenzalana? Yebo khona. Uyasi. Wendoda. Senzo. Sawubona sibali. Uthi sawubona sibali. Hayi. Wendoda ungabonga mangibizi ngosibali wakho lento ekhulunywa umzala wakho uyiqiniso noma yini ongitshele mfethu awuphawule ngalento ekhuluma umzala wakho uyiqiniso ukuthi ayikhulumayo. Yebo kunjalo sibali.
Ungangibizi ngosibalo wakho mfethu yazi ngicela ngisha amanzi la eduze wami. Ungangibizi ngosibalo wakho namfana. Shayisa namfana ubona inyoni la kimi. Wena mfana ngisha amateki ngize ngakuthengela ngisha amateki la uhamba ngepipe egcekeni. Yimini umuntu okubhekelelayo manje usuyibona ukuthi uclever wona ukwazi ukudla intombi yami umzala wakho khona umudla kanjani? Mfowethu nami angithi nje ngani bengithi nje ayidishiyela mfowethu. Nami bengingaqondile ukuthi kuze kufike ekuthenini sesizoba baba intshana nje. Okay, idishiyele ini. Mzwandi ngilalela. Khuluma wena futhi nahle uyiseba ayikho into engase ngiyilalele kuwena wena. Akunjalo. Yini ngekho njalo? Ngisanda kuthola ukuthi uSenzo akuyena umzala wami asihlobani sidala. Njengamanje ukhuluma ngengane Mbali. Ngicela ungilalele. Ngicela ungilalele. Angifuni ukuthi ingane yami ikhule ngalendlela engikhule ngayo. So ngcono ukuthi kunokuthi ngihlale nemfihlo ingane yami ikhule ngaphansi kwento enziwa yimina. So ngcono ukuthi ngivele ngikhulume iqiniso. So ngiyaxolisa kuko konke kodwa ngiyacela azile uzohleze ingane yakho kodwa ngiyacela ungilalele. Mana ngicela ukubuza mina futhi kahle ungenza isilima ngalendlela ukuthi 3 years mina futhi sengiyisilima ngalendlela ukuthi angiboni ukuthi kade lento wayiqala nomzala wakho wona ngoba lengane phela ina 3 years njengamanje kuza kanjani ukuthi wena usanda ukuthola umzala wakho. Ngiyacela ukuthi njengoba sekwenzekile vele sekwenzekile yini yenzekile usho ukuthi uyajabula wena uyajabula wena usunamandla okukhuluma wena akukho akusiza njengamanje ukukhuluma ngize kusize ngoba njengamanje phela ikhona lokho okujabulelayo mele silungise lokho ukuthi kanti siyakulungisa njengile phambili yabo uyazi manje yini ozoyilungisa kama ngiyozisiza ngofanele sisheshele mina yazi ngisho ngiyibona nalengane mfowethu into ebuyayo ayifani nokufana nami ngisho ngekhanda elikhulu njengalakho yini mfowethu kahle bafowethu nifuna ukwenzakalani khona nihlangene ngami vele lento eniyenzayo nixoxile nabona ukuthi ngcono niyikhulume ningiphathe ngalendlela ningiphatha ngayo. Cha babakhe hayi ukuthi mhlawumbe besihlangene wena sebe musuku ungibiza ngobabakhe wena yikho into engizoyikhuluma nawe njengamanje musa nje ungibiza ngobabakhe wena uyisebe mana ukhama amanzi yena ukwazi ukuthi ungathandana nomuntu 3 years zonke kodwa wena nje ukwazi ukumithisa amanzi usuyajabula ke manje Senzo ngichama amanzi usuyajabula uyamuzwa Mbali uyamuzwa umzala wakho ukuthi ngichama amanzi yona into oyifunayo le ukuthi ikhulunywe nami ngikwazile ukuthatha ngikunake ngikusibekele la ukhuluma usho ukuthi ekhaya bakuphethe kanjani ngakubamba ngakufukamela wena ngakwenza intombazane ngakwenza umuntu ngikuthengela zonke izinto njengamanje uzongitshela hayibo mfowethu xola mfowethu polisi moya wakho ngisekwenzekile uxolisa ini wena uxolisa ini wena sikhohlakala uxolisa ini ngibona ngiyakuzonda Senzo empilweni yami ngiyakuzonda mina nobabili umzwami mfethu usele nami nombalo ubalekile manje uSenzo la kodwa mfethu ngiyaxolisa ukuthi uthole kanje ngiyaxolisa ukuthi we are going through this angazi mfethu hayi isiphi strength osidingayo noma yini mfethu ozoyenza manje usho ukuthi wena ubungeke ukwazi ukungilinda ubungeke ukwazi ukuyihlehlisa lento yakho ngikutshela ukuthi ngisemsebenzini njengamanje ucabanga ukuthi ngizokwazi ukusebenza kanjani ngizamile ukuthi ngikubuze ukuthi ume kanjani singakwazi ukukhuluma and then wena wanginikeza iauthority yokuthi singakwazi ukukhuluma so manje sesikhulumile sekungazi ukuthi futhi mina because bengazi ukuthi indaba engiza nazo azikho mnandi yabo kwayimina mfethu I am shaking la studio kwayimina ziyangithusa le ndaba yabo kuyimanje ngomumlomo ngeke ngafuna amanzi la studio kwawukuthi awekho eduze mana ke lesi uphi umbalo uthaseduze kwakho njengamanje yebo mfethu yebo ngisekhona mana kahle nambali mfowethu ngikwenzele yonke into mfowethu yini kahle bengingakwenzeli yona usungaze ulale nomzala wakho ukhula naye lo muntu lo kufana nokuthi ninabantu besende elilodwa nina nobabili nina ngikwazi ukuhlabana emva kwami Mbali ukuthi lento ngeke uzuyi-understand mzwana lento kufanele ukuthi ngiyi-understand mana Mbali kufanele ukuthi ngiyi-understand into enjengalena ukuthi wena umzala wakho ukuvula amathanga uvulela umzala wakho amathanga afake ipipi kuwena yona into athi ngiyi-understand njengamanje mina leyo phela musuyibeka kanjalo ngeke yini kufanele ukuthi ngiyibeke kanjani lento iqale sisebancane so bayakukhula kukhula imizwa ngiyaxolisa sithando sami kodwa bengengikwazi ukuhlala nemfihlo nje because nami iyangisinda ekugcineni ingane yami iyakhula wayivala na iphone
futhi ngiyam-understand, angimblame. Oh, Angimblame. Hayi no, kulungile bafowethu. Hayi, subscribe-ani, like and share i-channel uMdlolo Show. Sihlangane kwi-episode elandelayo.